Ngiyabingelela igama lami nguSiphiwe Ntombela bengicela nje ukuthi uqale ungena kuleli khasi cofoze usubscribe button ukuze uzothola abafethu okuningi kwenzakala ngilona leli khasi bafele leli khasi liyafundisa liyasiza ezinkingeni abantu abasebebhekene nazo bafethu siyacela nje kakhulu bafethu ukusubscribe akumoshi idatha akumoshi ngisho bafethu airtime kodwa nje usukuyibeka emathubeni right ukuthi ivideo masuke siyifaka leso story suke sisifaka sifike kuqala kuwena ungabe wena ozosesha uzoso so siyacela kakhulu bafethu ukuthi ke uqinekisise lokho so njengamanje ungakhohlwa ukulike ucomment ukushare comment abafethu kuyasiza kakhulu njengobona nje bafethu sibancane kanjani so nethimba bafethu ngisebenzisana nalo abafethu nje abancane nosisi bami abancane so kuyasiza kakhulu ukuthi sibone ukuthi mhlawumbe udaba malingaphelanga noma mhlawumbe maliphelile kodwa aligculisanga wena so uhle kakhulu ukuthi mhlawumbe ushare i-comment ukuze mhlawumbe masibhekana nodaba licishe lifane nalolo noma mhlawumbe i-story ke mhlawumbe kade sisenza mhlawumbe asiphelanga singakwazi kanjani mhlawumbe masiqhubeka mhlawumbe singakwazi kanjani ukuthi ke sibe clean ngokubona kwakho ngoba kwesinye isikhathi uthola ukuthi mhlawumbe niyasigxeka ekugcineni uma usigxeka kodwa ungabe nayo into eyakhayo ukuthi mhlawumbe singenza kanjani uma sibhekana nento kanje noma mhlawumbe ke kuleso story ke senzayo singenza kanjani ukuze ke mhlawumbe sibe right yabo ngoba mhlawumbe nathi kusuke sekhambe kwaphela ingqondo ngoba phela lento le ayibhalwa so into nje bafethu real so njengamanje ungakhohlwa futhi ukudownload i-app yakwa EasyBet uzenzele imali ohlele ekhaya ngaphandle kokuthi nje uze uhambe osebenza u9 to 12 uyofesa wenze yonke into uphatha i-smartphone download i-app yakwa EasyBet usebenzisa i-promo code ethi ZOSO ZOSO uzenzele imali uhlele ekhaya ngaphandle kokuthi uziyofuna umsebenzi noma uziyotohoza nawe kotohozayo ungazenzela mfethu extra cash ubhejele ibhola udlala ama game khona amabhanoyi lapha udlale wona uzenzele imali ngaphandle kokuthi kwenzeka kanjani so njengamanje kunodaba labafethu esokwasilungise lana ngumfethu umfethu kade wayesengibhalela qhawela masikubingele qhawela ukuthi sizohamba kanjani akaphila yaphuta kunjani yaphila qhawela hayi yeah so umfethu bani wakwaba udabo nendawo mhlawumbe uhlala kuphi njengamanje mfethu mina ngusakhile igama lami mfethu ngihlala khona mfethu la kaMasha yabo lona so mfethu ngisangikubize Brown nginenkinga la yangisola sure so mfethu manje mfethu ngidlala lo sisiwami mfethu engimlama yabo so mfethu ngike ngathi ukunyamalala simo samatoho yabo ngisebenzela ngala ekhonophi yabo so ngathi ukuhlala ngakhona bekuyinini bekuyila ngabo June phakathi nonyaka yabo so mfethu esangiphelela amatoho mfethu ngiyabuya manje sengizedladleni mangifike edladleni mfethu isistera mfethu uhlala nomunye umjida mfethu engamazi angazi mfethu ibhadilini leli mfethu ngiyafika lana mfethu umjida mfethu ulala ekamereni kababa mfethu umjida lona mfethu ushaya umthetho edladleni mfethu uzongitshela mina ukuthi kufanele mfethu ushaya u8 sengingenile mfethu ekhaya mfethu angazi mfethu ukuthi into enjena mfethu yaqhamuka ngangayizwaphi mfethu umuntu wasemzini abantu mfethu uzongishayela umthetho edladleni angani uma ngithatha kancane noma uyangidelela lo mfethu lona mfethu so nje mfethu yona mfethu into engikhathazayo mfethu lena ukuthi manje mfethu lo bhaka lo uyangidelela mfethu bobabili kahle kahle mfethu nosisi wami mfethu unomtha yabo lona bayangidelela mfethu ukuthi manje mina mfethu angisaphathekile kahle ekhaya kumina umfana kumina mfethu okumele abheke ekhaya yabo leyo uzothatha indoda uzoyifaka edladleni mfethu emzini kababa mfethu so uma mfethu ngifuna ubheka nje yonke into mfethu ukuthi abazali baphi yonke into mfethu yabo usivezele nje yonke lento abazali butwami abazali mfethu bashiyeni ngo2023 nakhona futhi besisele noOlid yabo ubaba washona nini ngo2018 true yabo uma ushone ngo2023 so sasala naye kusisiwami unomtha yabo hayi ke nami ngumuntu oyihasilelayo ke nje mfethu ke ngale ndlela eyihasilela ngayo mfethu yabo leyo nganyamalala ke sengiyabuya khona umunye uzavolo nje mfethu edladleni uyayicala uyayidalela mfethu ekhaya eninyanyisa tu leyo nto mfethu angani mfethu ngangisiza kodwa li out mfethu alingiboni mfethu alingiboni brawami uke wazama mhlawumbe ukukhuluma naye lo mjitha lo umbonise mfethu lo mjitha mfethu akangizwa mfethu lo mjitha lona mina uthi mina uthini ngeke atshelwe intwana yena ngeke atshelwe intwana edladleni layo manje uyamazi noma mhlawumbe umuntu obungamazi uqhamile mfethu ngiyamazi mfethu wakhona khona la eroundini yabo lona nakhona
bengizwa mfethu ngama rumors ukuthi hayi okay yalikintsha isistera yabo leyo nto le kodwa mfethu ukuthi manje uzogcina sezohlala ekhaya hey yabo nje mfethu leyo nto mfethu mfethu ingenza mfethu ngizizwe ngithathe kancane ngale ndlela mfethu hayi so sisiwakho yini umdonsa ukukhuluma naye ke eceleni mhlawumbe uthini mfethu isistera mfethu alizwa mshini mfethu liyahlanya ngalobhangano noma lo mfethu umdlisa ikorobela yini mfethu angazi mfethu uthini ngendlela mfethu ngibona ngazi ukuthi wena mfethu bafuna mfethu ukungixosha kwayila idladleni ngazi ukuthi kwamina angisamukelekile mfethu ekhaya bra wami yabo lo angazi mfethu ungangisiza kanjani enobhaka lo uyangigolozela mfethu vele ngitshelena angeyigebengu mfethu angizakuna wena mfethu etheni wazana noma west yena mfethu ngadubuleka noma yini yabo nje mfethu mfethu angani manje ihlobo awunazo nihlobo mhlawumbe uke wazaba mhlawumbe ukuthi tshele zona ihlobo noma kanjani akhona mfethu izikhona ihlobo kodwa mfethu ngiyayibikela azingini lento mfethu azingini mfethu indaba engayingeni wena uma ungasusivezele lo page nje mfethu ngathini mfethu kusukela vele emncaneni mfethu bese ngaboni abantu mfethu esijwayelene nezihlobo kakhulu yabo leyo nto ngeindaba zomndeni ukuxatshana kanjalo yabo leyo nto ngezinye izinto ezayibangwa mayelana namafa into enjalo so amafa kanjani kwenza kanjani nize nje asikuthole nalapha mfethu ukuze mhlambe ngoba lento lemfethu isifundiso nakwabanye abantu mhlambe emndeni njengamanje khona umuntu ongaba nesifundo soku njengamanje okusho ngempela umuxabana nemndeni mhlambe ikhona inkinga engakuveleleki kanjani kwenzakalani endabeni zamafa cha kahle kahle bhuti wami umuntu mfethu ngathini bengafuni ukuyibeka lento la elokhunjana emakhamereni yabo umuntu engathini umuntu owubhuti kababa naye yabo so ubaba bekade sebenza kephi kumasipala endaweni kanjalo yabo so nje yena bese umuntu othini ufuna ukuthatha izinto zika baba wayithatha imoto kababa mfethu wayithatha imoto mfethu ungathini baba omdala lo mfethu wayithatha imoto kababa so nomuzi mfethu nawo mfethu kwakusekuba kufuna ukuba kanje mina lona futhi kwayimina mfethu oyilwelayo mfethu le ndaba mfethu ukuthi cha no mfethu ngeke sidlale phela mfethu lo mthayimaz lona yabo lona siswami lona silima lesi siusiswami siyabuya manje sesofaka enye indoda ke manje yabo mfethu ngisenkingeni mfethu angazi mfethu ningangisiza kanjani bafethu yabo lona ngoba lo baba mfethu angani noma mfethu ngoba manje mfethu sengisabela nempilo yami because manje mfethu vele ngitshela ukuthi mina ngizofa mina angimane ngifeke mfethu angimane ngiyifeleke into yasekhaya phela mfethu ngokuthi kanjani uyangisa phela lo mjisa lo cause yabo indlela osho ngakhona mhlawumbe ukade mfethu usubhekane vele nazi inkinga njengobuya nje even ngisho ekufuneni ukudliwa komuzi yabo inkinga kanjalo cha mfethu mina nje mfethu ngisho ukuthi hayi khona ube nawo udoda eceleni yabo hayi kona mfethu ngibthwalile umzima mfethu phekwalokho futhi sengizophendukele uyena futhi ingane yasekhaya le mfethu okuweqala yokugcina mfethu yabo leyo sengiphendukele uyona izothatha umfana wakomunye umuzi so ngoba uthi lo nakhujana uba umalume nomba kwena bumbiza ngoba vele roundini lo mfethu lo hayi brazo nje mfethu sebengiyazi mfethu yabo leyo naye bengithatha sokwentwana nje saluthana kamnandi hayi ukuthi besijwayelene ngaleyo ndlela yabo so bengiyengizwe ukuthi hayi yankintshana nesister yathandana nosiswami yabo leyo nto le so ekuhambeni kwami ngiyophantaka yabo sengiyabuya nangilo mfethu usehlala hawo sengiyabuya mfethu lo mjida mfethu ulala ekamereni kababa embhedini kababa yabo leyo uzongitshela ukuthi mina akafuna abangani bami lana abangani bami thina sibhema insangu lana abangani bami kwasha kwacima uvutha imali yangabi ngileso sikhuthini mina lana ungangitshela kanjani wena uyakwenza lokho wena mfethu noma kuthiwa ngiyakwenza mfethu isekhaya lana ngeke ngitshele umuntu wakomunye umuzi ukuthi angenzini edladleni nakhona mfethu uyindoda nakhona mfethu uhlala ekhweni uyindoda uzohlala ekhweni uzotshela ufana wakhona ukuthi akangenzini akafike ngasikhatsini la endlini kwasha kwacima vutha yabo nje mfethu ibra wami kuningi mfethu so manje siswakho ingane akanazo nesiswakho mfethu unazo mfethu ingane zakho ngizazi futhi ihlala yaphi nazo
angizazi ihlalaphi nazo futhi angifuni nokuyingena leyo face because kwayena futhi usiswama sisatholani naye yabo ngenxa yayo futhi ngendaba lo fethu lo yabo leyo ngenxa uyahlanya futhi ngalomshidi akezwa umshini ngaye mfethu yabo so mina futhi ngendlela futhi engifisa manje kwenzeke ngaye ukuthi bavele behambe kuba uthula yabo bevele besuke bobabili nje lapha bengishiye ngokuthula mfethu because manje imina manje umuntu omubi lana ofuneka ahambe mfethu ekhaya even West kube kuyimina umfana yabo yona inkinga mfethu engibhekene nayo le yabo leyonto angazi bafethu ngangisuza kanjani mfethu mfethu kodwa mfethu mina ngingakuncoma mfethu ukuthi mhlawumbe awuzange uze mhlawumbe ufuna ukuthatha inqumo enzima mfethu ukuthi mhlawumbe nize nidalana uwrong nayo yabo nayo lomjitha lo yabo yabo ngoba mfethu izona igxathu lezo iyona into eright oyenzile yabo ukuthi ukwazi usibhalele mfethu bese ukwazi mhlawumbe sekusize sihleli ke thina mfethu sibasiza abantu abaningi njengoba nawe nje mfethu mhlawumbe nawe usazi ukuthi mhlawumbe njengoba uzawasibhalile usibhalele ngokuthi mhlawumbe uyasazi yabo uke wazama mhlawumbe ukuthi uye kubo ke kwa kumfowethu lo hayi mfethu angazi ngiye kubo ngifuna ukukhuluma amanga bhuti wami ngazi mfethu ngiye kubo mfethu yabo cha nje mina into engiyifuna ukuthi nje mfethu ahambe lo mfethu lana awuyangani mhlawumbe kubo kuyokhuluma nabakubo mfethu mfethu angizange ngize ngicabange lokho mfethu yabo angizange ngize ngicabange lokho into ebengiyifisa nje kuphela ukuthi angaphinda libeke unyawo lakhe la angaphinde nje mfethu alibeke unyawo lakhe lana mfethu lomjida lona mfethu angazi kwakwebhadilini leli mfethu ishwalani nganoma ngiphendukela amadlozini mfethu ukuthi nobaba la ekhona mfethu uthini mfethu ngale nto uthi ngithule ngithini na mfethu uzodlala abanye ozavolo mfethu emzini wakhe mfethu yabo lona yabo nje mfethu uyaganga lomjitha wafethu so mfethu njengamanje bengicela nje mfethu ukuthi mhlambe sivele simashe mfethu siyekini yabo ukuze mhlambe sobona ukuthi izinto zime kanjani yabo hayi khale bhuti wami ayikhali mfethu hayi kwanamhlanje nje mfethu angishaya manje sambeni bafethu so bafethu ngene siphelezele siye khona kubo kamfethu siza ukuthi mhlambe umfethu uzofika thini noma sifika khona siyabonga nje bra wami mfethu hayi right wakho khona lapha mfethu kunzima mfethu emhlabeni ndoda hayi mfethu kunzima yabona ingane zamantombazane mfethu nanokunje mfethu abantu siyangaphi la ngena ngo right wakho nanokunje mfethu abantu esikhathini samanje mfethu abasenazwela ngazo hayi mfethu ngizizwa ngidelelekile mfethu ngale ndlela mfethu yabo nje ethi ingakho mfethu ngibize wena mhlawumbe mfethu khona indlela ngena ngo right mfethu ngena sesijika lezansi okay ngena ngo right mfethu wazwa ngeyisa ufana wabantu mfethu ezongishayela umthetho emzini wetime malami mfethu yabo nje mfethu hayi izinto ezenzakalayo lezi mfethu izinto ezenzakalayo lezi nginesi mfethu umjito ongazwani nokukhuluma mina mfethu yabo sengizojikela manje awenzani lapha ekonophi ekonophi mfethu bengilapha kwenye inkampani ethi Diagnostics mfethu noma ungachaza kodwa nje yabo usebenza mfethu bengitohoza mfethu ekhanakile la bakhile wona mfethu bakhile wona bakhile impela mfethu abe uyihasilela nje mfethu ukuzamela lawo masente uzojika khona lapha nje bhuti wami ngino rice bese sesifikile kahle kuphi ku mfethu nakho sure mfethu manje umjitha umshile nikhona la mfethu uhlala khona la usisi wakho khona bahlala labo babili mfethu mana balabo babili khuleka mfana kithi khuleka mfana kithi khuleka sozama sibone ukuthi kwenze kanjani sibone uzameke mfethu ukuthi uyibambeke yabo zameke ukuthi uzameke mfethu lo amlisa lo ya akabaza abantu bafana lo uyakhombisa akabaza abantu yakhombisa ngena ngaphi la ongena khona koko ubani ngizongibuthi ngubani nekhaya wena
Sinayi boss. Wena hey. Hey cha. Uhamba ehlahleni lesinayi boss. Wena. Shayisana wena. Shayisana. Ngizaba ngikhotheni wena. Ngizaba ngikhotheni wena. Ngizaba ngikhotheni wena. Ngikhulumile nawe ngithi angithi ngikhulumile nawe Mana bethe. Mfethu. Namasimba la. Kuba nobani imali ningengimali ngisho ngibambisa amathuba. Ningengimali ngibambisa amanqoba. Mana mfethu. Hayi. Skora mfethu uzokwenza njani uyini la yini kodwa manje lo yenzayo baba yini wasasula enzani yini kodwa manje lo yenzayo manje yini lo yenzayo nina nifuna la namakhamera manje yini lo yenzayo manje woza skora manje kahleni wena sasa mana sasa ngithoba manje Bafethu wrong lento nenza. Bafethu wrong lento nenza. Bafethu wrong. Ubamba mina. Ayibamba bafethu wrong. Wrong lento nenza. Wrong lento nenza. Yabona wena. Awambile. Bafethu wrong man. Ebali ukuphila wena. Yes. Ebali ukuphila wena. Yes. Yazo. Bali ukuphila manje. Man bethu awugoke. Tira mina shakheni. Awugoke bethu. Ngibiza ngosikhotheni ekhaya. Go phela washa phela yas. Awugoke yababa uzosiswa. Yabo wena. Yobasa abantu. Yobasa abantu. Awugoke sambe bethu. Yes. Bazohamba la. Ngoba bethu kumele uhambe yes. Egcini kwa yonke into njengoba silapha kumele uhambe. Ngosiphiwe ngoba ngiwenze lutho baba. Bazongihlanyela. All right. Uyakho. Bafethu. Manini. Yazi bangisiqephe phela. Bethu yazi bangisiqephe. Ubangisiqephe bra. Bathi bungenza njani thini? Wenza njani? Mani bethu wangisiqephe yeso. Sibangela isiqephe yeso. Sibangela isiqephe ndoda yeso. Bethu mani sibangela isiqephe yeso. Cabanga ngikhulume nawe kahle. Ngithi ngikhulume nawe kahle. Umphendula kanjani? Ngikhulume nawe kahle. Ngikhulume nawe kahle. Ngithi uyakhumbula. Mana ngithi uyakhumbula ngikhulume nawe kahle. Ngithi uyakhumbula. Ngithi manje yini pho ikwenza ukuthi wena usithwalise kanzima manje. Wasebenzisa kanzima manje. Wasebenzisa kanzima. Hayi wena uwahla wena. Ekuseba. Wena baba kumele uhambe yeso. Ilonto esokhuluma nawe njengamanje yeso. Yonto esoyikhuluma nawe njengamanje. Isikima sakho awasha emsebenzini yabantu. Yonto esoyikhuluma nawe yeso. Isikima sakho isikima sakho. Usibekephi? Isikima. Dani wayishayisana mina wena. Ngoba kumele uhambe. Yozokwana wena. Kumele uhambe ndoda. Dani wayishayisana. Bazohamba kumele uhambe. abangani bakho yeso. Ya kumele uhambe. Kumele uhambe ndoda yeso. Hamba. Yes. Kumele uhambe. Ayito ehlekisa yona baba. Ayito ehlekisa yona ngoba uhamba. Ayito ehlekisa yona ngoba uhamba. Bazohamba abantu. Awuhle ndoda yeso. Yes, ngoba into esifunayo sifuna ukuthi uhambe. Awume nawe. Ufuna ukuthi uhambe. Awume wena man.
Yini inkinga yakho? Wenzani? Sifuna ukuthi uhambe la. Sifuna ukuthi uhambe la. Uzokhonzela ekhaya wena. Akwahle wena mfethu, akwathi. Yonke esiyifunayo wena, yezwa. Yezwa yini? Yonke esiyifunayo leyo, yezwa. Yes. Yonke esiyifunayo, yonke esiyifunayo le. Wena uzohamba. Wena uhambayo. Wena uhambayo uzokhwala. Yabo wena. Wena uhambayo wena. Wenzani yini manje amakhonzana la wenzayo? Ngafona siswakhe. Oh. Ngifona siswakhe. Ufanele ukuthi enzeni? Ufanele ukuthi enzeni? Muvele azazobona isihlama sakho ukuthi senzani. Awusela wena. Nalo nyawo pewa kila. Ubizabanga wena. Hello babe. Baby, ubizabanga. Nangu nani lelipharala kila lila endlini nivuzele nezigora la namakhamera. Umuzwa ngibiza ngepha. Ngibiza ngepha. Hayi woza lana. Biza ngepha. Biza mina ngepha. Emfethu ngizoyibulala enjakeni. Ngizoyibulala enjakeni. Bana bethi yini lo yenzayo, ya? Yini lo yenzayo babe? Hayi ngisiswa. Alright. Angithi manje ngithenga isitori sami. Angisazi sami isitori angithi. Sithini sami isitori. Zokhuluma kanjani ngibhizi nalana msihlaba. Thula phela. Sithini sakhe isitori. Zokhuluma siphuma la kamera. Samsetani ngizokuna. Samsetani ngizokuna. Sambeni. Ngalonyaka uyamasha. Asambe. Manje ibhemile nje ngibone. Ngokuhlanya kanje ibhemile lo. Waphe mina. Ngijwayeza Sambeni. ngijwayeza ngengane. Ngijwayele hlahla. Yema ngijwayeza ngengane. Indiyamngosha umthetho kini. Ngijwayeza ngengane. Nayibonza ngengane kini. Indiyamngosha ngijwayeza ngengane. Gcwala amasiko. Sambeni. Asambe ndofuna uzochaza. Ithini ndo decide lapho. Ngijwayeza ngengane. Ithini side lakho nestory, eh? Kwenzakalani uhlayelana emzini wabantu njengoba nje ulele kuma double bed la. Mana kubalekile lokho. Ngithi njengoba ulele ema double bed yomzana. Uyazi umbhede wabalo. Uyazi umbhede kabalo lelo. Okay. Ngicasiphumela. Alright, sambeni. Asambe nawe Ubizwa yithi. uyeke wena, uyasiyeke wena. Ukhuluma manje ngicela umuntu. Angibizwa yithi. Hayi bazokhwala. Wenzakalani? Uyangitshela ukuthi usikhothendo ubheme uyangitshela yini? Uyangichazela yini lo? Lalelani ngitshela. Thola wena. Ayikho ezokhuluma nawe wena. Wena ayikho ezokhuluma nawe. Uyabona lo athi akahambe lo. Akayindawo. Nango ozohamba lo. Nizohamba nobabili. Nizohamba nobabili. Isiphi izathu? Nifunani la mangichazela ngizokwenzani la? Yabona siswami nawe into yenzayo. Nizokwenzani la? Iyabhedo yenzayo. Mani right into yenzayo. I-right into yenzayo. I-right into yenzayo wena. Cela ningangihlangisi. I-right into yenzayo. Cela ningangihlangisi. Ngizohlala. I-right into yenzayo. Lo aka wena hamba la. Kuseka khona. Phuma la. Lana akayindawo. Wena zohamba. Hayi akayindawo. Wena uhambayo. Ndesana amakhamera la uyakuhlanyisa. Okay, sharp, babe. Ndesana amakhamera la. Baby. Okay. Cut short. Uyangitshela udli unga lo. Uyidleni ni wonke. Oh, lalela laba mfowethu. Uyangitshela ukuthi udli unga. Iwungile ke khulumayo. Animali ukuthi uhayi ngokwenzenza lo. Alright. Manje ngaloko kumele uthi umchaza. Wena uhayi. Lendlu ngiyifice ihholo lendlu le. Uthi uyabazi labo sofa yini? Uyabazi labo sofa. Uthatha sofa lo mfana wabadayisa lo. Abhemi ihunga lo. Masha asazokhipha lendlu. Mina ngizela ukuzosave ifu baba. Uthunyuba uba uthumile. Usanani? Lo muntu uthengisa izinto zala endlini. Mina uzodlala uhambelani siswami ubhuti wakho manje kunamasofa kanje ingenxa zami hamba nawo ukuthi thengise yonke into yena nje thengisa udadewabo wena lo
Ngishonke nje uthathengisa udadewabo. Uyazi ukubhekana nabantu la endlini aletha abafana la endlini azatshele labafana ukuthi siswakhe la ngaphakathi. Angibonele lo ebusuku bemngqongqozela. Engqongqozela labangani bakhe la. Ubekane tafuleni. Yini uzakwana ngekusalejiwe ngenazalo. Ahlale nabafana uyahamba wena manje mbona uthi right Yaza ngiyanyisa wena. man swambona uthi right into le yenza nginekithi mina nginekithi nginekithi nje nginomuntu engithandana naye enginezingane naye umuntu wami akakhala angitshela ukuthi uyasaba endlini kunabantu abagcwele idining room bayabhema omunye ukade uzomngqongqozela ekamereni usecela avule lana ufuna ukukhuluma naye kumele ngenze njani mina yini kumele ngenze yini kumele ngenze mina uza hambe lo sikhotheni lo hey mfana wami bamba ngempamba ngithi ngiyamcabanga Njengoba silesela ama-camera nje uzokhulisa wena kade yasebenza. uhambe la ashawe yimi Uyasebenza umuntu nje. uhambe la ashawe yimi lo umshayelana lento engamficela yona la wayenzani babhema yini lento babhema yini lento babhema yini lento babhema inekhohlela bebelokhu uzikhohlela kuyo la masimba la ngifika wena uyingani kimi Yabona ngendlela hamba yini usehamba yini shit hamba ngane yini awukhule baba la kahloniphi. hamba yini mana siswamana yes awukhuluma phela ukuthi isiphi mana awukhuluma phela isizathu siswami hayi kita silekisayo wena hayi kita hlebisayo umkhipha uhambe naye hayi ngihambe kayo mana sokubuyisa ngoba sifuna ukukhuluma kahle manini siswami mana ufuna ukusizwa kahle so story yabo kwenzakalani mina hayi ukuthi ngiqhaqha indlela kulo sihlala yes akunandle ngiqhaqha mana khuluma kahle phela amazwi right yabo ngoba nje nawe hayi angithi awuhambe ngithemba nayo yazi mana khuluma ndoda ukuze ngize ngizohlala la ngizama ukusiza lengane lokuthi ingarepeki ngizama ukusiza lengane lokuthi ibe nekhaya la kubo you understand mina ngiyazi ukuthi akusikhona ekhaya la but mina ngihleli lana nje ngalesigore ningilethele sona ngisigora saleli khaya ukuthi ngizama lo mfana ngiyamkhuza every time hayi ukuthi ngithi angangeni la endlini kodwa into azenzayo ukuthi alando osikhotheni azobafaka la endlini Baphilisi la. cishe reshwa lengane le Babhemela la endlini. Ingifonele ukuze ngize ngishayane nalabantu laba ngafonela nje wathi bangqongqoza ngenkani ekamereni lami bathi ngivule ukuze ngize ngifike ngikhahlele lamasimba la ngikhahlele lamasimba la aphuma la ngitshela ukuthi ayabona angazi umfana lo Akayindawo lo. yabona into azoyenza yabona ejela khuluma ngalikho icebo lethu impela imfanele ngizombulala phela awuchazi siswami isizathu nawe siswami right kwenzakalani Mina lo mfowethu lo. Ngiyamthanda ukuthi angimthandi. Kodwa la ekhaya ngimfuni. Ngoba uyahlupha. Letha abangani bakhe labagcwale la kubhenywe la insangu kubhenywe iphilisi yonke into yaba laba sofa lapho kulethe indoda kurati wena nje bapha abashiwa abazali osofa ababeshiwa baba noma baba kwenzakalani akuthi uyadayisa yena uyadayisa yena yonke into ekhona la ekhaya nafuneka ayisatha boyidayisa ukuze athola imali aphemele into ebhemayo ngeke ngize ngihlale mina nalona mina ngeke ngize ngihlale naye iphi imali esayishela uthi buya le uzoletha ama-camera la ngayifenda yes yebo bazohamba wena yasinela so mana so siswami njengamanje yibi mhlambe indlela engenzeka ukuthi mhlambe naye akwazi ukubuya ngoba phela njengoba esebuyile nje ekhaya Ngasuka wena bhuta ngangizwa. Ngasuka wena ngizwa. Ngasungizwela kude. Ukubona akuphiki. Kodwa lengane mayingahambi ye-rehab ihambe yoqondisa impilo yayo. Uqamba mama. Ngingaphuma mhlambe mina. Nginale ngaphandle. Ngihamba ngohlala naye ahlale la kubo. Inkinga lengane ingicelile ukuthi umuzi wasekhaya uyaphela. Ngicela ungisize ungilungisele umfowethu. Ayilungiseke nje le. Ithi buyo phanda. Okay sha. Asiqondise. Njengoba uthi buyo phanda. Asike sihlale phansi sithi awusibonise ukuthi ubuye uphanda yini asenje nje kanjani uphethele nje sibone yini ora mfethu challenge phansi simoya asibonise ukuthi ubuye uphanda mfethu ubuye ade uyophanda indoda ekhonophi
Adopanta ini khono. Kathi ngiyophantsana. Hayi bo mina ngiyafika necross ngiyafika nenyama mina. Inyama ngiyafika nayo la. Ngiyafika nenyama na idla nale ngijayena nini. Ngiyafika nenyama mina. Awuna dai. Angimanisa la ukuthi uyophatha. Wena awuna dai. Kela sibonisa wena la. Wena uyophatha. Imali esayishelo uma. Hayi imali eningi. Owayidlana lendoda yakho le. Kathi uyayifuna. Fiber lapha ayikhokhela futhi ngikwazi ukuphatha u50 rand asifuna imali eningi u50 akakhiphe nje u50 wena hamba uyishokile hamba uyishokile amakamera neza la ngamakamerenu nazo DVD ya mthathe noma ndinimusele no nimsile mathuba la nibuka naye yahefuzela akasadi la mhlambe kusele ngephaphe ndodwa nje lezinto ayibhemayo Mana uyakwazi lapha sebenza khona. Akwazi ngicela ukuzwa ngani mina ukuthi uyasebenza. Ngiyaqala ukuzwa ngani siyasebenza akaze aphume lekhathi emsebenzini. Ngoba waphuma la eshayiwe eshawa ubhudule engihlala naye. Ngalezi zinto azenzayo kumina. Lokho uyasebenza mina ngikwazi. Akathi ukojima ngathi uyosebenza. Yona yasekakwazi ukuthi ufuna umshaya. Akathi ukojima. Amandla kula ngempama nje wahefuzela la ngaphandle phuma kitchen. Manje maseka namandla kanti sona amandla manje. Sona amandla wena. Sona amandla wena. Wena phephula impama wena sona amandla wena. Wena ngithanga ni anda wena. Yakhuza. Bafele ayikho lento. Sona amandla wena. Ngifuna ngushiseke lo muzi. Ngifuna ngungongqiseke. Kuphendula umlotha. Nobabili. Yafuna iCPF. Yabona iTV yala eStoyiko. Yafuna. Zofanele umakhelane manje ngimthethe khona. iTV yaseLet's Story ku. iTV yaseLet's Story ku. Ikuphi iTV yamakhelane? Vele nakhavile wena. Uyafuneka wena udoti. Yebo mfethu. So manje bazalwane siyaxolisa nathi yabo unganathi mhlawumbe sisifike saba nathi saba yabo nje siyaxolisa. Nasizela ngodlani. Yes siyaxolisa. Namakhamera. Right. Yawo into kanje ngijwayele mfethu. Zenze ngihlezi ngiyibuka ku TV into kanje. Zenzakala. Ukuthi inkinga yenu anizami mhlawumbe ukufona nini. Nibuze elinye side le story ukuze manifika nifike senazi ukuthi kwenzakalani. Uyabona? Indlela enifike ngayo la bafowethu. Mina ngine right ukunibophisa. Okuqala trespassing. Okay, mhlambe antrespassanga because benihamba nomnikazi okwala ekhaya. But utrespass leyo. Nadlula nazo ungena ekamereni nami. Nginela ne right mina lokuvula icala ngalento engenzile. Hayi khulile usungayihambela mana thina sifuna ukukhuluma indaba eserious ngoba njengoba ngisho nje ukuthi bafethu nathi besingalazi elinye side le story. Yabo. But sengiyachaza. Ukuba benibuzile. Lo mfana lo angixoshanga mina ekhaya. Ngangiqondisa isigwegwe engangibona ukuthi siphume endleleni ingane yabantu izogcina irepheka. You understand? Ngaze ngamtshela futhi ngathi wemfowethu mangabe ufuna ukuhlala ekhaya mina anginqeni ukubusa erehab safe ngifake imoto yami ngikhambise erehab. Wangithuka njengoba qhaqhubeka ngithuka kanje. Wangithuka. Namhlanje uthi ubuya nani ubuye uyophanda. Ngicela into eyodwa ngithi mkhiphise noma u50 rand. Noma u50 rand nje kuphela. Athi ngibuka uphanda nawo 50 rand. Ayikho. Sengikhalela isikhathi njengoba angimxoshi la ekhaya angimxoshanga la ekhaya mangahamba walungisa impilo yakhe mina ngizomphumela la ukubo la ngiyakwazi umthetho nami ngithi angivumele ukuthi enye indoda ihambe izohlala kimi ukubo la kodwa ngoba uma weke kubo ngikhona ngazi ukuthi yini engayenza ilento engiyenzayo ke manje ukuthi ningifice ngama under bengiyilalele ngiyiphumulele ngiyangena ebusuku bengiyilalele ngiyiphumulele ngivula umnyango nje ngitshela jaya abantu engajwayele uyabona kanti ilomhlolo ningizeka la hey bafethu siswami mhlawumbe nje nawe nje uPaula mfethu ngoba yabo nje kunzima yabo hayi kunzima bhuti wami mina kodwa ngeke ngize ngihlale naye ngiyasho yabo esanje ngeke ngize ngihlale naye angithi ninisiza abantu anike nimthathe ke nimneze usizo abasizana lolu elifanele ukuthi alithole hayi lona lenzile ukuthi andilethela imizi yabantu ake nithathe nami nisize ayeke lento ayibhemayo ngeke ngihlale naye phansi ngikhulume naye akachazele kahle istory ukuthi kahle ubhema ngoba lento antshela yona ayikho ufuna ukudraina lento egcwele ayikho lento antshela yona lo mphanda uphanda yawukho uphanda ubuya nani endlini akabuyi nalutho yimini ovukale kusenambe emsebenzini no baby yena ufika nani akafiki nalutho yena kodwa uthi ubeyophanda ubuye nani emphantweni hayi bafethu hayi siyabulela kakhulu hayi bafethu hamba so bafethu angazi
bafethu angazi ukuthi ngathini bafethu yabo. So bafethu angazi angifuni uqamba amanga guys anginayo iseli. Yabo nje iseli anginayo. Angazi ngathini bafethu ngiphelelwa igama namandla ukuthi ngathini yabo. Ayi bafethu angazi nje cabanga ama comments eniwona azosenza ukuthi mhlawumbe sibe abantu ofike nabo kumele uvele uhambe nabo uye bakufaka e-rehab. Wena uhambayo yabona uzokwala wena ngokumashisa amathamba amhlophe wena uzokwala wena ezwa wena mana asambeni mfaka score ngizohamba kodwa lapho nini ngenkantolo ngifaka enkantolo le wezwa wena samba uyazamnyanyisa le nja phezu kodwa manje hayi manje awusikore masilokhu ngibamba angabe angiyeka le nje ngigwaze le nja lena mana kodwa uyabona kodwa na uwrong bakho mfethu hayi mfethu ayikho into engirong yona mfethu mina isekhaya lana mina ngikwazi ngeke ngizotshela ufanele komunye umuzi mina ukuthi ngenzeni ositholethwe nakhona ingane yasekhaya yabo kwaye sona isifebe sasekhaya sajwayela lesi kodwa mfethu mina engakululeka ngakho nje mfethu ukuthi mhlawumbe uma ungabe mhlawumbe ufuna nawe ukuya ejele yabo umoya into wrong manje ngekhona mana ngimane ngekhona alright manje ngekhona kodwa futhi lethu fanele ngiyele enkantolo ngoba ngwane namafuthi ngene nahluleka hayi mhlawumbe ungazi uye khona mfethu enkantolo ngoba manje hayi ngeke isweminye umunye out kanje mfethu ezongixosha ekhaya emzini kababa heyibo ubani wakabani yena hayi ibhadi phela leli ngisehlane ngalimi yena awuzomasha akabaza abantu yena awuzogcwaya lesilima sasekhaya ukuthi asiboneni lesilima lesi esambe sidla amandla abantu ukuthi ayeboneni lapha ayisebenzi le nja lapha kwayizohamba ngeande ekamereni lababa uyivale Zula hayi jwayelana kabi Zula uyivale